bafana ngiyadelela manje. Ayimone Delela manje. asabe kabasejo ekushuthi vele nami ngigcwele inkani befundisa ukuthoka bukodwana ngilani ekusele imase ngikhuphula amanani nami ngiyashijabulisa otakalani njengokotela udokotela isigubhu sami kwenze njani nami kandisakalami basizogcwala bazobona italiyani thatha wena khabazela hayi mali abanye bathi ntwana ikhuphula ijuwade amakhale aqoqoshele manje kushina busuku bonke laba bade ukhabazela ushayina lapha kageji engiphethe udokotela siyakhuphuka manje phila besifuna ukuselebretha manje faka amaradi nakuzokwenzela kanje ekhululeka isikhathi sazokwange balelam sazokwange shebeshit ozalathwe kekelekeke intomzayithande namangazikenza ngadi yazenze ekwenzenja vele sokesifuna imase ebade kulebuye kokubheka umakhelwane inzondo iqala amasungule ephuma kanje akuthi uphume kanje nami ngingase nithingithe akuthi uphume kanje nami ngingase Manje sabalimaza sikwasam manje sabathununga sile ngomdlalo sekakhulumile udlaba ushayes come cruise wena mawufuna ukulwa man thina mndeni kumele mani siphumelele man suka la mfana wami kekulunge man sabathela mani sikena ngembu sithatheleli mani sikena ngembu ay asatheleli mani sikena ngembu